ngifuna ekhaya bamazi. Ngiyazi animazi futhi anazi ukuthi nginaye. Sogcina ngani mina ngifuna ekhaya bamazi. Kwamanzi amancane ukuthi nithole ngaye. Maye ekhaya bengathokozela iy'nkomo. Mina ngifuna ukumdida umqondo ngezinto eziningi. Njengoba eselobole ngothando nasenhlizweni yami ulotshiwe. Unikelile nganakho. Mina ngifuna ningibongise, ningangibonisi ngokuthanda yena. Ungithula umthwalo ebengiwuthwele kwelami ikhanda kanti kuduma yena nakwelami ikhanda. Enhliziyweni benginamagqubu ngingagqisi qakala ukuthanda. Benginothando lwembhalo eyinkondlwana ngingathandi muntu. Umfo kaDlamini uSicebi wake wathi olwakhe uthando lwathathwa ngumuntu oyedwa. Esho sekucula. Mina ngizosho sakuhaya. Angimboni omunye ofanele ukuthandwa kanjena. Noma sebengamthatha uma bengishiyeliwe lelakhe engizoyinikela kulo. Libize umama ngomkhwekazi oyisikhukhukazi sifukamele ithemba lakhe. Bathi amalanga wafani. Noma ngingavuka intathakusa sekuzosa, uthando luzobe lusafana. Amalangaba lokhu elokoza enhliziyweni ngesikhathi ngicikoza ngihaya le nkondlo. Amayiwa ayocisha lo mlilo ayokhiwa ezizweni njengoba nenduku enhle igawule ezizweni. Seningabakhetha benu mina sengikhethile. Mina lo mbhalo bengizowubhala ngiwuphethe njengokuqala kwami ukube ekhaya sebeyamazi. Lona ngifisa ekhaya bamazi. Ngifuna bemazi njengomenzi wenjabulo yami oyiphakade lami. Enginokuthi uma ngihleli ngidlenza ngizicabangela kuvele kufike isithombe somfanekiso wakhe engqondweni yami ngizithole sengimamatheka ubala. Kwazise phela yena uyile philisi engiliphuza njalo uma ngifela ukukhathala othandweni. Ungumthunzi wami wokuphumula. Unokungibiza ngesandla sakhe ngivele ngizinhliziyo idansa ishaye ikhilima njalo. Kwazise phela uthando lwakhe enhliziyweni yami lunjengenalithi liyehlaba liyedlulela. Unokungiteketisa ngamagama othando ngishaye ngomamatheko oluncane ngikhophozele kwazise ngiyawuthobela umthetho. Ungunkulunkulu ongasemhlabeni. Kayi suka ninake kanazi. Ngifuna ekhaya bamazi. Yazi lona angikhoni nokumcasukela ngoba wala noma engoneli uyazazi uma besephutheni. Uyakwazi ukuzehlisa axolise okuhlula abaningi. Kangifisi ningibonise kepha ngifuna ningibongise. Yazi selokhu kwaba ingxenye yempilo yami ngiyalibona ushintsho. Ayi bo, wemjolisi nami senginawo umayidololo. Enhliziyweni yami wafica kuqophoza igazi elachitheka ngenkathi ngisothandweni nabafezi beziganuko. Kangithi kangisophinde ngizibandakanye nothando. Kwanele kwafika yena ngawalulaza amazwi kwanembeza ngawashaya indiva ngathatha isinqumo sokumthanda. Ayi bo, ngibongiseni sengimtholile umaqondana yini.